Siyakwamukela futhi kwa-Teach Like a Champion Technique Series ukusiza othisha noma abazali ukubuyisa injabulo ekufundeni. Siqhubeka sisuka kuma-objectives kulandela i-exit ticket technique. I-exit ticket umsebenzi omfishane abafundi abawuqeda bewenza ngokwabo ekugcineni kwesifundo. Ihlola ngokushesha ukuthi umfundi ngamunye uyizuze kangakanani i-objective. Siyisebenziselani i-exit ticket? I-exit ticket ikuvumela ukuthi uhlole khona namuhla lokho abafundi abakufunde namuhla ukuze ukwazi ukuhlelela ngokuphelele isifundo esilandelayo. Uyisebenzisa kanjani i-exit ticket? Uma uhlela isifundo sakho, qala ngokufuna i-objective ne-exit ticket kanye kanye. I-objective ikhombisa ukuthi abafundi bazokwazi ukwenzani ekugcineni kwesifundo. I-exit ticket yenza abafundi benze lokho okusho i-objective. Bangabhala izimpendulo zabo emaphepheni noma kuma-mini worksheet alungiswe ngaphambi kwesifundo. Ake sibuke nasi isibonelo. Injongo yesifundo. Ekugcineni kwesifundo, abafundi bazokwazi ukufingqa indaba besebenzisa uhlaka. Kulesi fundo uthisha ufuna abafundi bakwazi ukufingqa indaba. Ukulungiselela lokhu, uthisha uhlela umsebenzi omfishane obuza imibuzo eqondene nomlingiswa oqavile, indawo lapho kwenzeka khona indaba nesakhiwo sendaba. Imibuzo iyahlukana ngobunzima ukuze ikwazi ukulungela bonke abafundi ngamazinga abo. Uthisha usengahlola ukuze abone ukuthi injongo yesifundo bayizuza kangakanani. Uma usuqonda ukuthi abafundi bakho bazokwazi ukwenzani, hlela-ke isifundo sakho siqondane nomsebenzi abazowenza. Khumbula, kufanele basebenzise okuqukethwe futhi balungiselele nekhono ngesikhathi sesifundo ngaphambi kokuthi bazame ngokwabo kwi-exit ticket. Amaminithi ayisikhombisa ngaphambi kokugcina kwesifundo, misa konke. Abafundi abheke kuwe bese ubatshela ukuthi ababeke wonke umsebenzi bese ubanika amaphepha e-exit ticket. Bhala imibuzo ebhodini uma kunesidingo. Tshela abafundi babhale amagama abo emaphepheni bese bewaphakamisa ukuze bakukhombise. Bheka ukuthi bonke bawabhalile amagama abo ngoba abalulekile. Mabaqale bonke kanye kanye ngesikhathi esisodwa. Ungasho uthi 3, 2, 1, qala. Uma isikhathi sesiphelile ngaphezulu noma ngaphansi kwemizuzu emine, wonke umuntu akayeke ukubhala bese niphakamisa amaphepha. Ungasho uthi 3, 2, 1, ima, amaphepha phezulu. Qinisekisa ukuthi uyaliqoqa ithikithi kumfundi ngamunye noma ngabe akaqedile, uhlikizile noma alibhalwe lutho. Abafundi bayaqoqa baqede balungele noma ikuphi okulandelayo. Emuva kwesifundo, hlukanisa amaphepha abe amaqoqo amathathu. Labafundi bayizuzile injongo yesifundo. Bayawazi umsebenzi futhi sebekulungele ukuqhubekela phambili. Labafundi bayizuzile injongo yesifundo kodwa hayi ngokuphelele. Bayawazi umsebenzi omningi kodwa basadinga ukulokhu bewuphindelela. Labafundi abazange bayizuze injongo yesifundo. Abawuqondi umsebenzi futhi abakulungele ukuqhubekela phambili. Ubungulisisa lamaqoqo usebenzisa ubuchule bakho ukuhlela isifundo esilandelayo, kodwa kuxhumana nendlela abafundi abezwe ngayo ngokwamazinga abo. Yandisa umsebenzi noma ubanike uhlelo lokusebenza olunenselelo. Buyekeza lamaphutha abawenze ngokufana bese ubanika ithuba lokwalungisa besebenzisa nezibonelo. Ukuphinda ufundise kuyadingeka kusukela kwabakwaziyo kuya kwabangakwazi. Yakha izitebhisi zomsebenzi ukuze ukwazi ukuvala izikhala. Khumbula ukuthi umsebenzi weclass
ukhombisa umfundi ukusebenza kwakhe. I-exit ticket ikhombisa uthisha ukuthi ufundise kanjani. I-exit ticket enhle izokukhombisa la kunezinkinga khona esifundweni nokufanele ukwenze. Phinda ufundise, buyekeza, qhubekela phambili nokunye. Uma usulutholile ulwazi obuludinga, bhala phansi ngemva kwe-lesson plan yakho, kwi-curriculum tracker noma ebhukwini elincane eliyisipesheli ukuze ukwazi ukubuyela khona uma kunesidingo.